Somnyango wezemfundo kwaZulu Natal sifuna ukuyalela bonke abazali abasesenenkinga yokuplacewa kweingane zabo ngokwama admissions noma ngokwama transfer ukuthi abaye ema-district office nasema-circuit office, bangahambi beya ezikolweni noma bekhuluma nabanye abantu abangeke babasize. Sakuqeda ukuplace kwabantwana ngoDisemba, kodwa kwamanje sidila nabantwana laba abazithola ngezimo ezithize fanele bashintshe indawo zokuhlala, bebehlala nogogo, gogo ushonile ini ama-transfers lawo akuwona ama-admissions. Kodwa konke lokho kwenzeka ema-district nasema-circuit office. Uma uye ezikolweni awuzukuthola ukusizakala ngoba ezikolweni njengamanje uthisha omkhulu nothisha babhizi bayafundisa, kodwa ama-circuit nama-district azokwazi ukuthi akuplace, akunike incwadi ozoya usuya nayo esikolweni, ngoba ithina esaziyo ukuthi isiphi isikolo egcwele kangakanani, iziphi ikhala zisekuphi la zikhona.